Hey sanibonani, umuntu akabingelele bingelele isizwe sonke sikaPhungane noMageba, sibingelele ubuholi bonke bezwe lakithi obuholwa uMrs Zulu kaZwelithini, sibingelele nabantwana baseNdlunkulu, sibingelele kumaqembu ezepolitiki onke akhona ngaphansi kwesifundazwe sakwaZulu nangaphansi kweNingizimu Afrika. Sibingelele sanibonani nonke bafowethu nodadewethu. Umuntu uthi ake phawule la ngoba mhlawumbe abantu iqiniso abalazi. Mina nginguButhelezi, ngingubizwa kwakhe okwaButhelezi Msinga kwaMajozi, olapha eqenjini le-NAPF okuyi-National People's Front eholwa uGumbi. Kusho ukuthi thina singabazukulu ngoba siphuma lapha kwi-NFP esashona-ke. Siphuma lapha eqenjini lenkatha ngokufundiswa ngokwepolitiki, nanenhlonipho encane sinayo siyithole ngokweqembu lenkatha ngoba ngeke singabazi ukuthi iqembu lenkatha lisifundise sinakho nokuhlonipha esibuye sikwenze, sibuye sicabange umntwana owaphinda angene iy'nkuliso zakhe sibancane esikhulisa ukuba siyofanele sihloniphe ngaluphi uhlobo. Nasi-ke isikhalo enginaso engiza naso mhlampe engithi namhlanje angiveze. Kungiphethe kabi ukubona abaholi beqembu lenkatha bekhuluma iy'tatimende ezehlukene. Umuntu uloku uthule, loku angenwa ku-GNU yabo, kodwa umuntu uthi akathule sibuke ukuthi izosebenza yini i-GNU. Sesibonile-ke lesikhathi ikhona, cha ike yafuna ukusebenza sekuqalile-ke kumoshakale nje ngesikhathi sokuvumelana kwabo ukuba bakhuphule intela, bekhuphula intela imisebenzi ingekho. Bese umhlonishwa uHlabisa okumongameli weqembu lenkatha okwamanje aveze iy'tatimende ezimgxekayo ngemuva. Nango-ke umhlonishwa uPrima wakwaZulu Natali, umhlonishwa uNtuli naye eseveza ukuthe ukwehluka kancane kulokhu akakushoyo abakade kushiwo umongameli uHlabisa. Kuhlukaphi na? Kuhluka ekuthenini uHlabisa abeke ezifu intela ingaletha usizo kubantu baseNingizimu Afrika abangasebenzi nawo. Bese kuvela inkulumo ebuya ngapha kumphephetwa ethi ukuhluka kunale yathi ishiya uHlabisa. Cha-ke okwami engikulethile nengifisa ukukuchazela nina abalandeli beqembu lenkatha, singabazukulu bakamntwana thina. Uma ningakhumbula ngomunye unyaka kwisitatimende sami kuzoba kuloya khetho lama-local government ayikhona, kwakuneyokhozi ethe othukela ngakithi, abantu bazokhumbula la ngabuzwa khona intatheli ukuthi mhlambe thina njenge-NAPF sibona ukuthi singakhona ukusebenza nobani. Ngakusho namanje kuma-record lokho ukuthi akujiki iqembu engilibuka noma usathane bonke kwipolitiki, kodwa usathane owayengcono kimi ngaleso sikhathi njengomholi weqembu le-NAPF lapha eMsinga, ngathi inkatha, ngangiqinisile. Namhlanje mangibona inkatha iya eweni ngibona kungalungile. Ngeke ukujike ukuthi ikhophi yake ingasebenza ne-ANC, ngeke ukujike futhi ukuthi i-AFF ingasebenza ne-ANC ngaphansi kwembandela ethile. Ngeke ukujike futhi ukuthi i-MK ungayibona ngelinye ilanga isebenza ne-ANC ngoba babuye bethi ngokuba khona kwe-MK okuyi-alliance ye-ANC bafuna ukulungisa iqembu le-ANC. Ngeke ukujike-ke nokuthi i-NFP ingasebenza nenkatha. Ngeke ukujike futhi ukuthi i-National People's Front eholwa uSomkhanda ingasebenza nenkatha. Siyafuna ukuba semandleni, kepha asingeke sithande ngenkatha uma niyiqeda ingabi bikho kungakapheli 2 years noma 3 years umntwana ehambile.
Isimemezelo sami ke sithi balandeli beqembu leNkatha uma nisadidekile manini ngemva kaGumbi ukhona singakwazi ukulungisa isimo seqembu leNkatha kuzingeyophela. Ngiyabonga makufika lapho ngithi angime akukho kube ngikushoyo ngeqembu leNkatha kodwa ngithi abaholi beqembu leNkatha kakhulukazi umkhulekelo legama libizeki u-national spokesperson weNkatha ubani umkhulekelo Hlengwa. Ake nikhulumeni into ezozwakala, velani nizwakala. Uyazwakala uNtuli kodwa akwenele ngoba siniboni. Velani Mncwango nikhulume nizwakale. Kubonakala ukuthi ayikho i-division ekhona phakathi kweqembu leNkatha. Khulumani nje nonke enifanele nikhulume kodwa uHlabisa qina ndoda ube indoda awusiyo okwamanje kukhona izinto oyijahile. Umntwana intethe wayebona mayebelethene ukuthi ibelethene nje ziyodongweni kodwa wena ufuna ukuba intethe wabeletha ku-DA. I-DA yabelungu. Kikho konke okuwrong okwenzile ukuvuma nje ukungena la kune-DA khona umlungu. Imuphi umuntu ozomsebenzela usebenza nomlungu? Bazonijikela belungu. Ubukise nje nonke nina nathatha isinqumo sokungena kwi-DA kubumbano kule GNU nabukisa ngeqembu likaMntwana. Khula Hlabisa khula mfowethu. Bebevela uthatha lesikhundla bekusola. Awubonanga noma bekuthwele ngethi le yelifayo beyokufaka lapha ku-GNU ukuthi bebeyokukhipha isithunzi sokuthi ube umongameli weqembu leNkatha. Bazokuphuca-ke manje. Ene uwohlulekile. Ndabezethu.